beyaluzisa amahashi esefikile ku starting line. Lasho lashona phansi ngempela manje idungu mfuka Hlophe zasuka manje izinkabi khona ebaleka iphumela eceleni kodwa ayikho efuna ukushiya ezinye ziphikelele phansi lapha ejikeni lasempelandaba ziyatelebha zwabeke phansi okamanqina athe sibona kuzokwenzeka kanjani ziyoqhamuka lapha ezantsi ushunqa uthuli ayikho efuna ukukhela kakhulu kwezinye kodwa lokho igijime njalo inkabe phambili iyona ngempela kabavule yaphambili asazi ukuthi ijaheni phambili kodwa siyazi ukuthi phambili khona imali mfuka Hlophe iyagijima le nkabe phambili ithanda ukuvula amafida athe ukuthi ixaxa uyibona kanjani lapha Hlophe. Yabona manje ukuthi mhlawumbe mangathatha kuse early manje ngisheshe ngijike koba kuhle kodwa ke nazo lezi eziza ngemuva azibekile phansi kodwa ke ilokhu ilivula njalo igebe manje lenkabe phambili uyayibona ukuthi indlela enza ngayo ithi hayi ake sambe sibabone ukuthi ke baphetheni njengoba ke samba Heritage Horse Racing. Yebo kunjalo mfuka Hlophe iyawavula manje amamitha laphana athi sivulile u10 meters kodwa iyashela uposition 2 liyalivala lelo gebe lithi khohla mfana nami imali ngayifuna ekhaya yikho imali kwaphuma amakhola kwaphuma umkikizo eScottville bajabula abantu eScottville athe sibona kuzokwenza kanjani siyajika manje lapha ejikeni lasemhoyi kuphela ndaba ziphikelele ngasekujikeni manje ziya laphana kubaninazi yaku home straight ziyeza manje izowina mfuka Hlophe ilokhu itele benjalo inkabe phambili iyagijima imisele ibeke zonke inyawo phansi kumnandi eScottville kuqhuma amakhola kuqhuma umkikizo athe sibona uzakwenza njani ngiliphi yashe zohamba nemali enkulu namhlanje kuzokwenza njani athe sibone ziyeza manje laphana ziza laphana ku 150 meters ziyayiqeda ngempela manje izibhandi ziya ngasekwineni ziyalwa ziyabanga zithi kazubani ozodlula yashadlula inkabi lapha unomber 2 athe sibone ehlala phambili ensundu wayishaya umfana wathi sikhuphula amandla endoda asambe siyothatha imali phambili athe sibone iyangena le nkabi habe ngubani no bathi yashafela uposition mani elunombolo 3 bathi deputy iyona lapha eshaya intambo yashaya intambo mahlayeni kade iza ngemuva waphamisa izandla umfana wathi halala ndoda yamadoda usebenzile ushilo wathi ngiyalifunda mina iBhayibheli lithi ngoqala yoba ngokugcina waseyenza kanjalo leyo ncwadi yaba isibonelo phambi kwethu sithi isizulu lithatha usemsamo limbeke eminyango lithatha usemnyango limbeke emsamo yilokho ke sikubona kwenzakala namhlanje eScottville la kumnandi khona kakhulu kuphithizela kukhala amakhwela kuqhuma umkikizo kumnandi eScottville namhlanje mfuka Hlophe kanti nesimo sezulu asisibi lipholile nje lishaya umoya nokushisa kwakhona nje kumukelekile ngena kamnandi esikhunjeni yabona ke ma ideputy liphenduka oqala kusuke kushubile hayi kunzima kakhulu mfethu namhlanje osukwini